Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngiyaxolisa u-Eskom isebenzisa kabi. Indaba kaMacele noMayeni nokuphikisana ngo-number 5. Ake sibuke nayi into, angazi noma abanye bayinakile yini. uMacele angithi wathi unewash ka-20 years sekudlulile lokho. uMacele uyamsupporta u-number 5. Namanje usamile ukuthi uyamsupport u-number 5 and uzuthi-ke ubaba Mseleku uMacele wahlukumezeka because yena uyavuma ukuthi abeze abanye kodwa abanye bayanqaba. Shuthi kuleso statement sababa Mseleku ubala uMayeni noMangwabi. Ake sibuke indaba yaMacele ukusupport u-number 5 esupporta i-vision kababa Mseleku njalo. Kodwa inokuba manipulative kancane. Ngima ngokutshela ukuthi why. Niyakhumbula ukuthi uMacele ku-season 5 uthe ufuna ukumove out complete. Akahlali kodwa nabangithi eMzumbe. Akafuni wase futhi akasafuni nje angazi into yaseMzumbe kunjani, okusho ukuthi ngathi akathandisisi khona. Waphinde futhi wathi yena evuma ubaba Mseleku isithembu washo ukuthi akazuhlala nabo. So uMacele ngoba ukude ukwakhe kwenye indawo ngapha oMayeni noMakhumalo noMangwabe bahlalile bona ndawonye engizothi igceke kuleli elikhulu, bagcine baze baba nokuthula-ke ba-understandana ba-tolerate omunye. Manje makuza u-number 5 akezi vele kuMacele, uze kulaba abathathu uMakhumalo, uMangwabe, uMayeni, because mayisupport u-number 5 akasho uMacele ukuthi u-number 5 ngoba uyamsupporta akeze kwakhe esiphakhe. Ngapha uMayeni isikhathi eveza ukuthi esinye futhi isizathu sokuthi engamsupport u-number 5 uyazi ukuthi basuka kude, akubanga umlingo ukuthi beze begcine sebezwana noma bekwazi ukutolerate omunye. uMacele ngithi uyazi ukuthi yena uzobe enokuthula le engangeni ukuthi kwenzakalani eMzumbe. So mayeza u-number 5 ezobanga ukushisa noma enza nezinto zakhe mhlawumbe ezingaqondakali ziyobe zihlupha la azobe ehleli khona. Likuphi-ke iqiniso lapho? Ngoba phela Mayeni iqiniso u-number 5 akasho ukuthi-ke nakho bengam-understand uMangwabe bengafuni akeze siphakhe, ngoba uMangwabe uyaveza ukuthi akubanga umlingo lokhu esikubonayo njengamanje ukuthi ba-united, njengamanje ukuthi bawosisi. noMayeni uyakuveza lokho. Kuyavela futhi manje ku-season 6 ukuthi kanti uMangwabe noMayeni futhi babazana, okusho ukuthi zikhona nje izinto abangeke beyikhulume zizwakale. Ubona ngani? Even izinto ezichazwayo masibuka u-season 1 season 6 mawubheka nje ubhekisisa nawe ungajahile, yini eyenza ukuthi izinto eziningi zichazwe uMakhumalo. Uma uMakhumalo ezochaza lezo zinto unokuthi noma ngingazi kahle, angithi vele sizosala nokuthi kuchaza u-third wife akazi kahle, kanti mangase kuchaza u-first wife sizobona ukuthi hayibo kwenzakalani kulo muzi, sibe nemibuzo eminingi. Uyayibona? Manje makuza u-number 5 akezi vele ku-first wife, uzobanga ukushisa laphaya kuMayeni. Mabekuveza lokho Mayeni akakhulumi uMacele, ngoba u-2018 la athi uMayeni okunye ubaba Mseleku uzocabanga ukuthi uyakha kanti uyadestroya umuzi. Lalela-ke into uMayeni angayisho. Mayeni siyambona ukuthi akekho endleleni njengoba ehlezi nje esho ukuthi naye uzohamba. uMangwabe ungaba sendleleni. Kwenzakalani kuMangwabe ebasendleleni? Ake ngichazele nje ngento osuke wazibona nawe wazifunda. Unkosikazi ophumayo kade ngaphakathi uya-enjoya ngaphakathi kube mnandi. Once waphuma uvele enikeza abantu lama-files akakade bewafuna. Uyamkhumbula uMinister uGigabyte? uMinister ube kumnandi ethatha amaholide no-wife kuyizinto zikhipha, kuthe u-wife esedelile esengaphandle wenze njani? Wathi nayi
into ebiyenzeka kade eyi-enjoy. Buka-ke ubaba Mseleku. Ubaba Mseleku uyindoda yesintu, uthanda isintu, and isintu siyazi ukuthi khona ezinye izinto phela ey'ncane. Ningangihlebisa yibo, musani kungifundisa ukuhleba manje, angifuni ukuhleba kakhulu. Zikhona izinto uyabona ukuthi nje nazo ezibuye zenza ukuthi kube njalo. So, uma unumber 4 esengaphandle, unumber 4 engaba le kude abe u-anonymous. Maye u-anonymous akhiphe lama-files lawo. Kwenzakalani-ke mase kuphuma ama-files sekulandelwa izinto eziningi? Kanti ubaba Mseleku uyayisho lento ukuthi kuyingozi ukuhamba kankosikazi, ngoba uma ehambe ebhitha, ayikho into ezokwenza ukuthi asabe ukuthi nazi lezi zinto enizifunayo kahle kahle ey'khiphe emaphepheni. Kodwa uma esevela lapha emaphepheni kuzothiwa i-girlfriend yakaMasha uNonto Msomi noma uSiphe. Mase uyifunda kahle le ndaba ebhale iphepha siyibone ukuthi hhayi umuntu oseduzane lo onale information engaka. So uma uzohamba uye kule episode yango-2018 ulalele uMayeni echaza ukuthi yini eyinkinga ngokuzwa kaNumber 5 nokuthi akazukumthanda. Uzophuma uMangwabe ekhulume uMangwabe futhi uyobe engancenge muntu, ngoba kwayimanje vele siyambona ukuthi ayibona angunkosikazi ekhona kodwa ephinda abe absent. Siyambona phela uNesi ukuthi kahle kahle yena ufocus. Uyabona noma kwi-meeting kuhleli ukuthi abanye bebeka umbono uvele ethi nje cha angikho interested. Yini ke ezomvimba mase ngaphandle uNesi ukuthi ayikhiphe ifayili njengoba injalo? Kwenzakaleni-ke? Kuyosiza kuphi ukuthi ubaba Mseleku ube no-good wife, supportive wife, ngoba phela indaba iyobe injalo. And mase kuphuma ihlazo abantu abakwazi ukuthi bethathe elinye iside, ngoba into eyihlazo isuke iyihlazo ngisho ngabe kuthiwa yenziwe ubani. Abantu bayahluleka ukuthi bazohlobisa kanjani into eyihlazo. Lawo-ke mehlo kaMayeni ayakwazi ukugijima afike lapho. Kanti ngapha kwisayidi elisapothayo libona isayidi lobuhle kuphela, lingabe sabuka ukuthi hayibo nayi ingozi. Njengoba sihleli la thina siba u4 sesiya-understand ukuthi kwenzakalani, i-set up yethu ithini. Maye fika umuntu omusha kukhona ophumayo, ophumile uzophuma khuluma iy'ndaba. Mayese kukhuluma iy'ndaba akekho umuntu oyothi amise ukuthi abantu bacabangani noma bafuna ukuthini, ngoba njengamanje akekho vele umuntu ongasikhethela ukuthi into esiyibonayo siyibona kanjani. Njengoba nani niba nendlela enibona ngayo nami ngiba nendlela engibona ngayo. Njengoba ngithi nje mina ngibuka u-season 1 ngifike ku-season 6 mase ngithi hayi bo, yini izinto eziningi zizochazwa uMakhumalo, kodwa uMakhumalo unokusho ukuthi noma ngingazi kahle. Mase leyo nto-ke iba ne-question mark ukuthi pho uyichazelani into angayazi, okusho ukuthi uma ingase ichazwe ilo oyaziyo kuzovele kuvele igaxa. Ngoba ngasho mina ngathi uma ubuka Uthando Nes'thembu ophethe ipeni obhalayo, ngoba phela ishow singayifanisa nencwadi ebhalwe phansi, obhala le ncwadi ubaba Mseleku, and uma ebhala le ncwadi elakhe isayidi lizoveza ubuhle. Kanti mase ungase siyamuphuca ipeni sithi ake lithathe uMacele, uyafuna yini ukubhala uMacele naye ke sibekele isithombe, mhlampe kungangaba kuhle. Mase sathatha uMayeni kungangaba kuhle. So engikushoyo mina ngibona uMacele naye emanipulative njengoba uMseleku, because uyazi ukuthi yena uzobe eyihlalele esiphakhe eyishawela umoya, ngapha uyobe efika uNumber 5 nezinto afika nazo sekufanele ukuthi ke kube woMangwabe noMayeni noMakhumalo abanesa uNumber 5. Benzelani? Benzela ukuthula ekhaya, benzelani? Benzela ubaba uMseleku ukuze abe nesithembu esiphilayo, njengoba sisibona manje ku-TV sithi ayi khona isithemba sisithandi kahle, kodwa masibuka lo mndeni siyabona ukuthi umndeni ophilayo. Siyabona ukuthi hayi bayahloniphana noma zikhona izinto ezithile nezithile, ngoba phela siyabuka sibone ne-body language ukuthi hayi la akuvunyelwana, la kuyaphikisana, ukuthi nje akekho ofuna ukusho igama. Kusale ngokuthi uyabona ukuthi eyi maye mbheka kanje umbheka kanjani ubani, uyayibona leyo nto Kanti uma ulalela uMayeni uzoyikhipha lento yokuthi ubhitha, ubulalela indlela arizina ngayo, uyithathe emuva.
masuza nayo ngapha. Mase uyayibona ukuthi hayi unkosikazi lo number 2 ubhitha ngale ndlela abantu abayibona ngayo engingabaphikisi kodwa uneside elimprotectayo uMseleku ukuthi akakuboni-ke ngoba phela thina siyalalela ukuthi mayithi uzothi uyawakha lo muzi kanti uyawubhidliza. Phela umuntu omusha omunye usangafika athi kuthiwe la ekhaya wena siphuza itiye ngo-1 ebusuku. Ayiputshuzwe lowo muntu leyo ndaba ethi la ekhaya laphaya kaMseleku kuphuza itiye ngo-1 ebusuku ngoba musha ngithi. Laba sebephakathi sebetrayiniwe ukuthi hey ngo-1 ziyaduma bevukeke zidume bengabi nankinga. Lo musha useqala i-environment entsha uyafika zenziwe into zakhona akasajwayeli. Mayehlehla bazomlandela phela beyindaba kuthiwa hayibo uhlehla ngoba kwenze njani number 5 emusha. Uma futhi number 5 ekhona ephuma number 4 bazomlandela abantu hayi ngoba benendaba ukuthi uphumile sebefuna ukwazi lezi ezinye izinto. Ngoba phela ngithi abantu bayazihleba nabanye besho ukuthi hayi khona kodwa-ke ikhona into efana naleyo into enjalo. Hayi ngivale-ke le video bafethu manje ngizwa ngathi angikho kahle nginomsanganyana u-Eskom nginixoxele. Ugesi nje ongithathela umqondo ugesi. Manje ngize nje ngikhuluma ngihema ngoba vele amavidiyo ngeke ukwenza kodwa ngiyabona ukuthi i-order angizukuba nayo ngoba manje sekufanele ukuthi ngikhulume ngisheshisa indaba ka-Eskom. Thank you so much for your love and support. Ngiyabona ama-subscribers ayakhula. Ngiyabonga angiqedi. Bye.